I said the wah bap, the loo bap, the lap bamboo, said the bap bap boogie the boo. Yo yo yo. Yambona lo mfana la ekhaya. Yambona lo mncane lo. Hayi angiyazi indaba yakhe. Angiyazi ngempela. Hayi akafuni ukwenza lutho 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 la endlini. Akafuni ukwenza lutho. Lutho lutho lutho. Awubheke nje usinjani negceke. Buka nje ngikhuluma nje izitsha zangayiwashi izolo. Buka nje kugcwele namasimbi ezinja la. Hayi inkinga yalentsha namhlanje ayisashawa mfowethu. Hey sakhula sishawa thina. Hey besititinywa hayi kancane bafo. Sakhula sishawa. Uyabona mongamu kabili kathathu. Angaqonda thi thwi. Yabona-ke leyo langa futhi udadewethu kababa ingubo oyidonsa ngamazinyo bheka. Hayi ngifuna udadewethu kababa ke ngalelo langa uyolala izitshe eziwashile ngiyakutshela. Nanges. Oh, wesikhona. Wona malume. Awume lapho, awume lapho nje. Awusho. Kuyenza izolo kwayenza. Kwayiwasha izitsha zona izolo. Kwayiwasha. Hayibo phela mina ngiyena umfazi la ekhaya ngeke ngikwazi ukuthi ngiwashane nezitsha. Zishaphi wena? Uthatha nini imerazo ngihlangene ngami la. Ngazi ngibuka hlala kanje unganyakazi ngiyabuya. Wemnguni ufana ukwenze nje, ufana omncane. Lalela buya, uthe ngihlale kanje uyabuya. Mebuya kumtshela ukuthi ngithe nami ngiyabuya, uyezwa? Angilinde nami ngiyabuya. Mina ngibuyayo. Mina ngibuyayo. Mina ngibuyayo. Mina ngibuyayo. Mina ngibuyayo. Uyangichaza uma ngidayiwe izinto ezenza kimi kulamalanga ngithi uyangichaza uma ngidaliwe izinto ezenza kimi.